Anini ama-elections alonyaka lawa local government? Ama-elections nakanjani azoba phakathi komhla ka-1 November 2026 nomhla ka-31 January 2027. Zintathu izinto eyizolawula. Okokuqala, ama-elections ngoNovember sibheka ukuthi isikhathi sokubhalwa kwama-examinations, high schools, tertiary institutions, ukuthi kungalunga yini ukuthi siwenze ngaleso sikhathi njengoba kwenzeka ngo-2021. Mangesiyo uNovember, uDisemba isikhathi samaholide. Abantu abaningi bayasuka la behlala khona bayavakasha, futhi uma ukhetho lungaba ngoDisemba amaqembu ezombusazwe ayoba ngoFather Christmas mayenza door to door. We consider also that ngoJanuary kuvulwa izikole, back to school campaign. Abantu abaningi baxoxe ukuthi ingane kufuneka ibuyele esikoleni, high school, tertiary level. Kodwa ke ama-elections nakanjani azoba phakathi komhla ka-1 November 2026 and 31 January 2027. Emuva nje kwenyanga kaJuly so memezela ukuthi ukhetho luzoba nini ngoba zonke inhlelo zime ngomumo. U-IEC next week ngizobe nginomhlangano okuyikomiti i-interministerial committee engubamba no-IEC almost on a monthly basis to plan. Bazobe sebesho emveni kwalokho ukuthi zinini insuku ozobhaliselwa ngazo ezweni lonke. Ngonyaka odlule ngoNovember sibonile u-demarcations board handover onke amawadi asedemarcatiwe to IEC. Njengamanje ku-IEC usuzoqala u-identify ama-voting stations especially kulama wadi amasha, ebese qala iprocess futhi yokuthi kuzoqashwa abasebenzi abangaki wonke amawadi aseningizimu neAfrika. Iy'nhlelo zimi ngomumo, si-ready ukuthi after July solumemezela usuku sizoconsider lezi zinto engiyishilo, but between 1 November and 31 January. Minister, upresident weparty yakho uSombusazwe Somkantshubomvu usuke waba even now secretary kanjeni lapho usuke waba imayor. People bane-belief la yokuthi njengoba kuwunyaka wokugcina wokhetho, indlela yokukhwabaniseka kwemali nendaba ze-procurement not being handled accordingly iba rife kakhulu at this time, because as politicians you also need imali to campaign and all that. Being kule position okuyona yokuthi ungu-culture minister, khona into ethi with law enforcement or accountability kumasipala ne-oversight iba ngeso elibanzi looking at the remaining 12 months of this term? Yabona nje mina mfowethu Mthiyane, ngaphambi kokuba ngibe ungqongqoshe ngathi amakhansela eqembini suka kulona ngayenze maxolisele. Namanje ngisasho ukuthi I will not apologize for a councillor from my party who did not deliver or who misappropriated state resources. I still stand on that one, even sengumminister. Ngizobe ngibheke ngeso elibanzi ukuthi yonke imali esiyiqaphelile egameni likahulumeni ilekelela abantu bakithi ukuthi impilo yabo ibe ngcono. Abona kumuntu osangakhwabanisa imali kahulumeni uzobe njena angazi ukuthi ucabanga kangakanani, ngoba nanka ama-commission siyawabona awuchithisana, futhi siyabona nama-special investigating units eqashwa eqokwa ngapha nangapha ukuthi aphenya ukusebenza kwey'mali zikahulumeni. Ngingenza ngenhlaba mkhosi ukuthi makhansela kithi ezweni lonke komasipala kwawu-257 imali eniyibhekile akusiyona yena, ngeyezakhamuzi zaseningizimu neAfrika. Part of the demo uzosisola. Indaba uNkakasi, siyaqhubeka.